Kube umunyu kwabaningi abathandi bomculo kaMaskandi ngesikhathi abalandeli nabathandi bomculo kaMgqumeni ibhovu likaDikadika bekhumbula noma bebungaza usuku adlula ngale emhlabeni. Umbuko lwesithuthi TV sakubingelela ungakhohlwa ukuncofoza ufollow like subscribe ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti udaba esibika ngalo udaba olubika ukuthi kube umunyu kwabaningi abathandi bomculo kaMaskandi ngesikhathi abalandeli nabathandi bomculo kaMgqumeni ibhovu likaDikadika uMtekhathele bekhumbula noma bebungaza usuku adlula ngale emhlabeni. Kanti uMgqumeni ibhovu likaDikadika nowaziwa ngelikakhulekani kwakhe eKhumalo wazalwa ngomhla ka-3 January 1981 wabe sedlule emhlabeni ngomhla ka-19 December 2009. Namhlanje bekuhlangana iminyaka ewu-15 adlule emhlabeni. Abalandeli bakhe nabathandi bomculo wakhe babe sebedlala iy'ngoma zakhe benza i-challenge bezwakalisa-ke ukhathazeka abanye kuma-comment section bethi balahlekelwa yiqhawe. Sokhumbula ukuthi-ke uMgqumeni ingenye yey'nsizwa yaba nelikhulu igalelo endimeni kaMaskandi, yaphinde yasebenza-ke nezinye zey'nsizwa nezinye zazo esazadlula emhlabeni, ezinye zazo ey'saphila. Uma sikhuluma ngey'nsizwa ey'fana-ke nobaba uBhekumuzi Luthuli naye osadlula emhlabeni, nobaba uMfikiseni Magubane kanye neqembu iy'ngane zoma. Somkhumbula-ke ngama-hits awakhipha-ke afana nongoma ezithi SMS, Izulu Liyaduma, Bafana Bafana, Awuthi Pe. Ziningi iy'ngoma-ke ayikhipha ezithi emagqumeni, ematshotshyombeni okuyizona-ke iy'ngoma zakhe ezinye zadla ubhedu kakhulu. Kanti-ke Mbulo Isithuhle TV nanka amanye amavidiyo omsebenzi wakhe-ke wawenza ngaphambilini. Suka madoda amanzi into bengahlala luthuli abihambi suka siyazazi insizwa siphilile nensizwa hayi umfanekiso wensizwa hayi eduze kwayo insizwa ngqo ethi mayihlale nomothenga athi alifundela uhlelo